njengoba umndeni waThabethe ufuna bona kubulungiswa ngokulungelwa kunukubeze indodakazi yawo neminyaka eyisishiyagalombili. Kodwa-ke mhlambe ngifuna thathe intambo njengamanje sikhulumisane nawo umndeni ukuwona ozosilandisa kabanzi ngokubambisana nabo-ke abafethu bakwaDukuza TV. Ngicabanga ukuthi ukhona la usisi Nomfundo engwakaThabethe wena ozosilandisa kabanzi. Sisi Nomfundo, asibonge isikhathi sakho, sikubingelele mhlambe la empeleni cishe ngathi umsakazo kwi-TV kwaDukuza TV, sikubingelele ungabingelela ababukeli emakhaya. Yebo sanibona, igama lami nguNofundo Thabethe ohlala eGraalville Malinde kwaWard 9. Saba nenkinga last year ku-2025 December mhla ka-13. Besingekho mesifika la ekhaya sangenisana nayo ingane sahlala la eVrandi. Mase yasichazela iy'ngane zihamba nabangani bazo. Mase yasichazela ingane ukuthi sivelelwe inkinga. Mesibuza ukuthi inkinga yiphi, ingane yavele yakhala kakhulu. Kwase kukhuluma ezinye iy'ngane ey'hamba nazo, yasho ukuthi ingane isivelelwe inkinga isithole ukudlengulwa yanukubezwa la kamakhelwane. Sithi kamakhelwane kephi, bese iyakhomba ingane ukuthi la kamakhelwane ka-Olwakhe Mgenge. Sisalalele kanjalo sibone ukuthi hawu ila nje adlala khona, uhlezi edlala khona. Mekhona sithi kamakhelwane vele eduzane, asithuki ukuthi ukude. Mesibuza ukuthi hawu uDlwenguloba, mase beyasho bethi uDlwenguloba Xolisani Mgenge, kodwa akekho uhambile. Ngivele ngigijime mina ngiyobiza uma wakhe ngoba yayina nemvula. Ngigijime ngiyobiza uma wakhe ngimtshele ngithi sacela uphuthume uvele ekhaya, kuyaphuthuma uXolisani usedlengula ingane. Ethi ingane yiphi? Mase ngiyasho mina. Mase yagijima yafika la ekhaya. Mefika into ayenza alalele iy'ngane. Mase zithi iy'ngane nezakho lezi zamantombazane ey'ncane ziyazi. Mase ethi yena ethumele ezinye iy'ngane ethi ayihambe ziyobiza u-Olwakhe, ambize u-Olwakhe eze u-Olwakhe. Mase yasho u-Olwakhe afike ahlale phansi, mase yachaza amtshela ukuthi yebo ma, uXolisani umdlengilile ufanele, uze wathi angiwashe ingubo yombhede neshidi ngiscribe ahlukuhle shuthi nomantransi ngoba igazi kwaphumela engubeni kwaphumela nakumbhede. Sivele sithi thina into esizoyenza ukuthi siye esibhedlela, iyanetha nemvula, nawe muthanda ukuthi uyobheka ezakho ungahamba nathi. Isho nenye ukuthi nami ungibambile, seziyakhuluma manje la ngoba ziningi iy'ngane. Isho nenye ukuthi nami ungibambile, sibize uma wenye ingane nawo umakhelwane futhi nabo simbize. Mase yena eyavuma ukuthi hayi singahamba sonke siye esibhedlela. Ngangokuba sahamba imvula inetha, sama estobhini eKhawashi yangaqhamuka ama-taxi asawugibela eGraalville High School. Sayithola imoto, sitshela ukuthi uzosilandela nalo mama, wangasilandela. Mesifika esibhedlela, sifike ngempela iy'ngane zo-2 lezi ezithi zinukubeziwe zithathwe zingeniswe, zingene nabazali bazo. Meyifika iy'ngane zifike yi-check-e, yebo odokotela mase beyasho ukuthi yebo iy'ngane yinyukubeziwe ngemumva nangaphambili. Sithi sisathuswe yilokho, wafona umakamfana lo obambe iy'ngane, afone mase yasho ukuthi manje kwenziwa njani. Sithi thina sisasesibhedlela sizokutshela mase siqedile, kodwa yena sizombopha. Sihlale. Oh, sithi singakasuki la alethe umalume wakhe nosisi abawu-2. Befike behlala umalume bakhe, mase behleli, mase uma yakhuluma mase ethi uma yikho khona lokho uma Xolisana nitshela khona, kodwa njengamanje sisaphuthuma esibhedlela. Mesifika esibhedlela beqinisekise ukuthi yebo ukwenzile lokhu enganeni. Naleya kubo iyachaza indlela okwenzeke ngazo, nekhona ezinye ziyachaza indlela okwenzeke ngazo ukuthi yebo uyibambile ingane. Mase ethi uma wakhe, mase yakhala uma wakhe. Thina sithule, yena akhala uma wakhe, mase ethi uma wakhe hayi akaboshwe nje una-17 ngoba unazo iy'ntombi yini la yenzayo. Ingakho ebalekile nje ngoba beyazi ukuthi wenzeni, ngoba ubengishusha ethi ufuna imali, ufuna ukuhamba uye empangeni. Sithi thina shuthi ingakho, kodwa njengamanje sizombopha, izinto sidlulisela emaphoyiseni. Nangempela befike besilekelele esibhedlela beqinisekise be-check-e zonke izinto, mase besinika iphepha elishoyo ukuthi ingane isizo-attend-a eThuthuzela manje ngoba kumele ithole ne-counselling. Nangempela siye e-police station siyovula icala, silivule icala sekusebusuku mhlampe kwangako-12. Sesebusuku manje amaphoyisa asilande esibhedlela siye e-police station. Umama akafoni, akabuzi, akasho lutho, ugcine efone sasesibhedlela ethi pho manje kwenziwa njani.
isiphi isinqumo esithatha sasitshela ukuthi sizombopha. Sihambise police station, mesifike police station silivula icala besinike necase nami ngoba kwasisebusuku. Ephinde esibuza amaphoyisa ukuthi sinalo yini imoto yokubuyela emuva, sithina asinayo. Aphinde futhi amaphoyisa kuyiwona asibuyisayo la. Sifike sihlale kumgqibelo, sambe kumgqibelo esibhedlela umhla 13. Ngomhla 14 kuyisonto. Sivuke, mase mina ngibahlalisa la eVrand la ekhaya. Mase ngiyabatshela ukuthi njengoba lo mama ethi umfana akekho, shuthi umuntu vele obalekile. Ongcono mina into engizoyenza ngizoqasha imoto. Lo mama akangafoni la umfana abalekele khona, akangafoni asho ukuthi uwenzeni la ngoba elapho. Athi lo mama angeke ngifone. Afike lo mama mase ngiyasho mina ngithi maka olwakhe sizoqasha imoto njengamanje, wena uzosikhombisa la ayikhona lo mfana. Athi uye kubo kababa wakhe empangeni. Nangempela sihlale sizama imoto zithi 1.5. Sibone ukuthi ayi kukude. Zithi imoto 1000 ngize umngani wami mina nganganayo imali. Umngani wami acele omunye umfana amaziyo athi lo mfana 1000. Ayi ngoba phela siye empangeni. Athi lo mfana uzosiphulela ngoba zonke imoto 1.5 ke empangeni. Kodwa ngoba ithina uzosenzela ngo 1000. Nangempela afike lo mama athi lo mama mina ngizokhipha omunye 500 naye umakamfana. Athi uzokhipha u500. Kodwa asambeni sambe mina ngisale la ekhaya. Sambe mesamba ngicela ukudlulisela kuma uzochaza ukuthi wena bafike bamthola yini empangeni noma baya kwenye indawo akukhona la kwafika khona empangeni ngoba mina ngamfonela esebalekile. Ngicela uma ayichazele. Mhlambe mangase uchaze nje iminyaka yengane ukuthi yayineminyaka emingaka lesi sikhathi kwenzeka isigameko. Ingane ina 8 years. Njengamanje ina 8 years. Njengamanje ngoba sithi ku 2026 yesithi mhlawumbe izohlanganisa u9. Kodwa isana 8 years yebo. Nasigameko senzeka isena 8 years. Yebo kwenzeka isena 8 years. Ngiyabingelela nibingelela uphindile wakathabethe eMalende kwaWard 9. Uma wengane le eyathola unyukubezwa sahamba saya empangeni silokhe sihambile le ndawo esasiya kuyona kuthiwa isedondotha kukude. Sahamba nangempela masifika kuthiwa mina noma kaMenzi asihlale emgwaqweni sicashe ngoba uMenzi meke wasibona uzovedane abaleke. Ayi nangempela sime emgwaqweni sesamile emgwaqweni bese siyafonelwa kuthiwa hayi usevedane wabaleka ngoba omunye esasamba naye istepfather sakhe. Kwathi ubuzile ukuthi yawo lo malume waseStenga uzofunani la. Ayi nangempela sambe masamba sifike silithule udabo lwethu. Athi ugogo wakhona hawu ufike wathi lana ucela ukuthathelwa i-remove. Ubalekile waphuma waya ngale. Ayi ekubalekeni kwakhe elokho efonelwa kuthiwa buya elokho esingenzeni kuthiwa buya. Ayi nangempela agcine esebuyile. Mayibuya ngibuze ukuthi ingane yami uyenzeni. Athi yena ngilifakanga phakathi. Ngivetele ngimshaya ngempama ngithi ingane yami uyenzeni? Uyenzeni ingane yami uzuthi awulifakanga nje phakathi. Bekwenze njani ubufunani enganeni yami? Avedana athule. Bathi kulomuze besikubona uthe ucela i-remove ngoba akasafuni ukuyohlala eStenga. Ngithi mina udlale ngengane yami ngoba sesucela i-remove manje ingoba uyazi ukuthi wenzeni. Nangempela simthathe sibuye naye. Masifika epolice station ngifike ngisho ukuthi izolo ngivula icase kanje nangu umfana. Ayi athi amaphoyisa akaboshwe athatha avalelwe ngale. Ayi ufike kuthiwa okay weekend umsesho in call uBukham. Mayifika uBukham athi no asikwazi ukumvalela uunderage lo mfana esekhiphile nje amaphoyisa namaphepha uunderage lo mfana usemncane ngeke akwazi. Kodwa iphoyisa esifikele kulona lithe efanele aboshwe umfana mdala. Okay. Sibuye noBukham umseshi wami ophethe icala uBukham. Sibuye noBukham. uBukham athatha istatement enganeni. Kusho ukuthi nala kwenze khona umonakalo. Sedudu kusengiyezwa sekuthiwa umfana uyilethe yena emaphoyiseni ngoba eyisola ngalokho akwenzile. Kanti imini engafika nomqondo ukuthi akalanda umfana uma wengane lo case ithini way forward. Amalungu omphakathi kunokhansela wendawo la okuyena mhlawumbe ongafuna ukuthi usebenzisana namaphoyisa
nambikela lo daba lathini uvo lakho uqhubeke kuya phambili? Sambikela udaba ikhansela salichazela ukuthi kwenzakaleni wathethi yona ngoba indaba sisemaphoyiseni ku-right. Saliyeka ikhansela silokhu esi-attenda-ke thina enkantolo lokhu nabantu abasebenzisana nalo ikhansela bafika bathi bazobona ingane, babona ingane ukuthi ayikho right, ayikho nje esimeni esi-right, ithukile, ihlala ikhale, bayibona bahamba. Shuthi bona abakamfana basuka baye ekhanseleni, bafike bathi ekhanseleni cela kube ikhansela elizokhuluma nathi ngoba bona bafuna ukukhipha inhlawulo. La ngifonela ikhansela lasho ukuthi kade kufike abakamfana la, lo mfana lo odlengilingane. Ngithi mina yebo mama, sethi ngithe ngizokhuluma nani, ngibonile ukuthi ngeke bekwazi bona ukuthi besuke kube yibona abayizelayo. Labathi bafuna ukukhipha inhlawulo, inkomo noma imbuzi nemali. Ngase ngathi ngabuya noba ngingekho ngifonele, ngabuya ngase ngalibika udaba la ekhaya. Base bakhuluma la ekhaya abadala, nami ngasho ukuthi akwazi, kumele aboshwe umfana ekuthatheni imali, inkomo, imbuzi leyo kufana nokuthi sisula icala. Kanti labantu bebethandana yini? Ngoba phela ngazi ukuthi mina usuke usukhokha umntombi bomuntu umugeza umuzi. Bebethandana yini labantu? Ngangokuba umama waze waphawula kwintatheli wathi yena isiZulu, kanti asisazi yini isiZulu ngoba yena wazi lokho ukuthi kumele bezogeza igceke. Sasithina asikufuni lokho. Ikhansela kwaba ilokho-ke ekwakusho ngoba thina sinqaba belingakaze-ke lixhumane nathi. Bekuyimina engili-update-ayo ukuthi kwenzakalani, ekuyimina futhi engilitshelayo ukuthi kwenzakalani. Kwaba nesifo kube kwekhansela. Ngiyacabanga ukuthi waphazamiseka lapho engasabuzi, engasafiki ukuzobuza. Kodwa ithina nje bomndeni esibambelayo esiphamba isiphuma singena sicela usizo. Ukudlwengula kwengane encane na-8 years kuyinto ebuhlungu kakhulu. Ekuthenini ikhansela kufanele lingenelele, kodwa kuneyindlela ekufanele lingenelele ngayo. So ngithi-ke mangibuze uze nabalaleli bethu becaciseleke ukuthi njengoba selingenile ikhansela vele fanele lingene, kodwa lingena ngayiphi indlela, ngoba mangithi ngiyakuzwa uthi lafika lizoncengela noma lizocelela laba bakamfana ukuthi nicime icala. Lokho kuphela kukhulumayo, akukho elaxoxayo nje mhlawumbe emva kwalokho okunye. Exactly, yes. Hayi, akukho. Lona lafika behamba nabanye abantu be-ANC bezobona ingane, bezozwa kahle futhi nala ekhaya ukuthi kwenzakaleni. Lase liyafona lisho ukuthi kade kufike abakubo kamfana. Umalume womfana ngathi indlela ayibeka ngayo ubeka ngokuba bayazana benekhansela, ngathi bakhula ndawonye noma bafunda. Umalume uyalazi ikhansela. Lase liyasho ikhansela ukuthi kade befikile la bethi bafuna ukukhipha inhlawulo. Sanqaba-ke thina la ekhaya, lathi ikhansela hayi ngizobatshela, akukho kokunye elakusho. No. Isimo njengamanje emva kwaso lesi sigameko niyababona besondela kuyena bekhombisa ukuyisola noma basalokhu bemile ekutheni bona bazokhipha inhlawulo eqhubeka nje impela ngathi akwenzeke lutho? Abatshengisa ukuyisola akaze befike bezobheka ingane ngoba ingane ihlale ibe nenkinga, iphuma igazi. Bayambona uma egijima ephuthumisa ingane esibhedlela, nengane esikoleni bayasho othisha ade bese bebuye bembiza uma bayasho ukuthi ingane ivela ikhale ayibhali, ingane iyakhala nje ivela ikhale hayizi. Baze bayibuza nengane bakhuluma naye, waseyahamba uma yosho ukuthi yebo iqinisile kodwa isimo vele esisemaphoyiseni. Akaze befike, akaze bebuze uma wengane, akaze atshengisa ukuyisola. Kunalokho kuthule nje, kuthule banaka ingane yabo. Thina noma khulumisana noma ukuthi mhlambe miyingane kwama-social worker ngizonigibeza noma ingane idingane ngoba ngiyanibona uhlezi uphuma ugijima uphuthumisa ingane, akaze esho lutho, akatshengisi nokuyisola. Okay. Ingane isiqalile i-counseling. Yebo, ingane yayiqala ngalo usuku, banika ngalo usuku esibhedlela Stenga kwaDukuza, i-General Gizeng Hospital. Yebo, bayinika lokho iphepha elibhaliwe nama-dates walo ukuthi ingane izohlala attend i-counseling. Yebo, ingane iyayi-attend i-counseling kodwa ayikho right, bayasho nabo ngoba iyadla yathola ne-treatment ya-PrEP. Ingane ilala ngamaphilisi e-stress. Ngikhuluma nje uma usanda uyihambisa nje edokotela ngoba ayidli, ayilambi, ayinjani, ayidli nje. Phela nje iyakhala. Udokotela bayinika amaphilisi okuvula inhliziyo kodwa kusayifanela nje.
Kuphela ke uma wengane usetholele ingane yalo ummeli oyi-private. Ummeli, yebo. Ekuthenini vele ingane umfana useyaliphika vele icala. Ngoba nofakazi abekho, ofakazi bahamba ngalolu suku thina siya esibhedlela. Bona bahamba ngemoto. Bathathwa imoto bahamba. Ey'nsukwini kwafika imoto izothatha iy'mpahla zayo ingane wardrobe. Bathatha iy'mpahla zikho. Umseshi mefika kuma wengane ethi ucela uzothatha istatement uthi uma wengane angibazi bafika bazothatha oma angibazi bakephi. Okay, ukuze mhlambe sibe sepagini elilodwa uma wengane lengane eyayizoba ufakazi. Yebo, ingane zakubo kaMdlengulu. Yebo, ezu2 kuyizona ezawasha ingubo zasula noMantransi ngoba kunegazi. Yebo. Kwathathwa ke no wardrobe kwahanjiswa umseshi lokho efika ezosho ukuthi hawu ingane phela athena angizazi kephi zathatha oma ekubeni ingane ziyafunda eAdenville. Zikhona izingane sithathe futhi sina leyo information simtshele umseshi kodwa umseshi usalele emumva leli cala ithine sixakayo esiyakhona epolice station. Ngisho umphathi wabaseshi uyamtshela lo mseshi ukuthi ngicela uyeke lento yenzayo focus kule case le ngoba akumele uma wengane kuze kube uyena oyizelayo la ezobuza. Ngikhuluma nje ngomsombuluko lo wakusasa umhla ka16 kumele siye enkantolo nengane kumele ikhulumele kodwa ingane ayikwazanga ukuthi izoyikhulumela ngoba umseshi ophethelele icala akaze afike ezothatha ngicela umbize nje ngegama umseshi uma ukhuluma nje bese ukuthi uhleze ul-exercise igama ukuthi ulikhulume ngoba akenzi into enhle ukuze abantu bazi ukuthi sinomuntu okwazi ukuyekelela izinto ezibuhlungu kanje emphakathini sakhe. Umseshi uBukham akazile uzothatha ingane ngoba kwidocket basho ukuthi bacela istatement zofakazi bacela nengane ize enkantolo khona izobonana nomseshi omkhulu kodwa umshushisi omkhulu kodwa uBukham bengakaze eze ngangokuba thina ngisho sesaye police station ekhona umphathi wabaseshi wamtshela lo phethe icala lethu ukuthi ngifuna ukulala sengazi ukuthi usuyibhukhelile ingane ukuthi ibone umshushisi omkhulu ngifuna ukulala sengazi ukuthi usuyile esikoleni eAdenville waya kubo lezi ingane zofakazi ngoba lo mama kuba uyazwelana nathi uMaXosana Mgenge uyazwelana nathi ekuthenini ingane yakhe yakwenza ubrongi abakhiphe nalaba ofakazi ingane zakhe indaba ebabalekisa ofakazi nanokuthi oxaka indaba yena umseshi sesimtshela ukuthi ingane ikhona eAdenville ziyafunda nezingane siyazazi ukuthi zihlalaphi la ehlala khona ngoba yena umama kaXosana Mgenge uyayifihla izingane futhi ungangokuba mekhuluma engathi akazazi wena ungahlala umzali ungazazi ingane zakho ukuthi zikephi ngisho eseyithatha uma wakho okuzalayo kuumzali nawe kodwa uyambuza ma uzisaphi izingane ngoba uyakhuluma nazo uyayifaka ko TikTok uyayivakashela yena baya communicate nje nezingane kodwa kwamaphoyisa uthi akazazi zikephi. Yena kuXolisana Mgenge yena njengamanje umuntu ofundayo noma ungafunda amangiza iminyaka yakhe naye. uXosana Mgenge ubefunda eGranville High School. Usengikhohliwe ibanga ebelenza kodwa ukufunda kwakhe ingangokuba ngisho esithola ukuthi nengane asitshelile ukuthi uthola ibail ngoba sibalekela ukuthi kumele ihambe ikhulekile esikoleni ingasabi sifihlelile ayazi kodwa yena uthole ibail ngezathi ezithini kumele abuyele esikoleni kumele afunde. Lokho akusiphathi kahle lokho asikujabuleni nje ukuthi engayithola kanjani ibail yebo umuntu meqala ukuboshwa unawo amalungelo kodwa yena bekumele aboshwe. Yebo simdinga yena nje eboshiwe yebo likhona ijele ngaphakathi ngoba inano lokho esasikubuza mhla sifike emaphoyiseni ukuthi likhona nje ijele ngaphakathi wena Bukham Sesh usho kanjani ukuthi akumele aboshwe ngoba usafunda lo muntu. Yebo yena ngeminyaka yakhe usayingane kodwa ngemqondo yakhe lento ayenzile futhi angatshengisa ukuyisola ngayo mudala ngangokuba ngisho ukuthi akwazi ukuthi ungenza icala le rape ujike uthi akuwashwe. Lokho sinembuzo ukuthi indaba wayethi ingane zakubo ayiwashe
ngoba ingane iyasho ingane uthi wayebukisa amaphoni eyitshela ingane ukuthi uzwani laphayana nangendlela ingane awayenza ngayo zazikhona nezinye ngoba ingane zayihleli zidlala kunethi imvula yena wayebamba ingane phambi kwazo lezi ezakubo ngangokuba zona zazi likhulu vele ingakho mawazo ebalekisa. Ya ukhuluma ngomama kaXolisani umuntu onjani emphakathini mhlawumbe umuntu osebenza ngoba kuyazwakala ukuthi usebenzisa imali kakhulu ukuze abantu bebe ngasesayidini lakhe mhlawumbe ukuqhathanisa isimo umuntu onjani uyasebenza noma umuntu ohlala emphakathini mhlawumbe unesitolo ukumchaza nje njengoba mhlawumbe uyamqonda umakhelwane. UMakaXolisani thina kade safika la endaweni sinekhaya ezansi elikhulu mase kuba-ke yizo izindlu lezi sayithola ngohulumeni yena wathenga umxhaso la umnyaka wakhe wesibili noma wesithathu mengaphosisi la uyasebenza. Yebo simazi ngokuthi ingane beziza la ezakhe ivakasha lezi ezincane zamantombazane ezu2 nale yala ekhaya ihamba iyovakashela khona. Yebo uyasebenza. Mhlambe uveza nokuthi abantu abaningi sebengasesayidini lakhe nina njengomndeni kodwa bakhona abantu abanisupportayo kune CPF emphakathini esingacabanga ukuthi kufanele benjalo yanivakashela ukubheka isimo bakhona kodwa abantu abakhombisa ukuzwela nani noma bonke abantu sebesayida naye umama lo kaXolisani. Hayi abekho abantu abazwelana nathi abekho abantu abafikayo mhlawumbe abakhona la emphakathini ilaba abafika ngalo lelo langa lelo la beANC behamba nekhansela bafika ngalo futhi lelo langa lelo kodwa abekho nje abantu abasizayo ithina nje bomndeni la ekhaya na kubo kwengane baba wengane nomndeni wakhe. Okay since mhlambe njengoba nabagilo njengoba bebevakashile phela umuntu mayifikile njengoba nathi sifikile nangumfowethu oyintatheli ufike usibizile nathi njengoba sifikile nathi thina size ukuthi sizama ukuthi si-ede usizo kulolu senilizamile sifune usizo nabo ngicabanga ukuthi khona ababefike nakho yini mhlawumbe ababefike nako mhlawumbe njengosizo noma isithembiso mhlawumbe abanikeza sona. Hayi asikho isithembiso abasinika sona alukho futhi usizo abazolenza babefikile bezolalela sabatshela nekuthi icase yethu isalele emuva ngokuthi umshushisi akacommunicate nathi ngoba nokuthi mesiye enkantolo sasizwa ngobhuti osebenza oyintathelo osebenza ilanga newspaper uyena wayesitshela ukuthi kade ngikhuluma mina ngathi wayikhuluma nomphathi nganoma umphathi stage futhi naye wayengakhulumi naye wayekhuluma namaphoyisa aka provisional kube yiwona amkhulumela nepolice station yakaDukuza mayelana naledaba lolu asitshela ukuba khona ngolunye usuku waze wathi vuka ungasagezi hamba njengamanje epolice station uye enkantolo icala ngiyacabanga ukuthi alakangeni kodwa phuthuma njengamanje ngoba sasingazi angeni SMS eshoyo ukuthi icala lihlehlile mhlawumbe icala lingosuku oluthile akukho nje ongenayo. Kuyinto enzima kakhulu ngoba phela manje ningahambi niyama complainant noma ningofakazi kusho ukucinywa kwecala lokho noma kusho ukudropa kwecala akuyinto engeyinhle kakhulu ngoba babukeli bethu nizokhumbula ukuthi mawungafike ukuba uwena ozobika icala then kuphinde kuzoba uwe futhi ozongeza ecaleni kusho udlala ngenkantolo inkantolo inje silima lento ekhona ayikho so ngokubuka kwethu nje sikwaDukuza TV kukhona okungahambi kahle kumseshi wethu othe ubani uBukham khona okungahambi kahle kuyena ngoba umseshi uyena okufanele axhumane nabantu bakamgilwa noma bakengane le encane eyagilwayo ukuze bazi yonke into ukuze sikwazi ukuthi sithole ubulungiswa bafowethu kubhlungu okwenzekayo kwenziwa kakhulu abantu esithi sibathembile ukuthi ibone kufanele benze ubulungiswa ngoba into mayisisebsession abaseshi bake mabefika bethi mawugqekezele wena usola bani masumkhombile umuntu osola osumsolayo wayeke aphinda ngayi khona mseshi wethu lapha eStenga nani baphathi bethu beni lapha eStenga siyacela ukuthi ke nimlandele umseshi lo obizwayo nje la usisi ukuze ekwazi ukuthi alilungise udaba ngoba udaba olubhlungu kakhulu ukudlengula kwezingane ezincane kuhleze kuyinto ehleze kukhalwa ngayo ukubulawa kwezingane ezincane kuhleze kukhala ngayo kanti yini ekufanele ize yenzeke kufanele kuze kufa umuntu kuyima kuqala kulandeleka ngoba nansi ingane idlonguliwe nangumuntu ukhona ungaphandle kuthiwa nangu kufanele afunde nakhona uyabona ukuthi ngendlela udaba usisi alibeka ngayo ukuthi bake bengali-attend icala bake bengazi ukuthi kukhona usuku lecala bake bengazi ukuthi kwenzakalani okuyinto engeyinhle kakhulu ngoba ngicabanga ukuthi ke umsebenzi womseshi ukuthi ngaso sonke isikhathi
update noma azise abantu ekuyibona abavule icala ukuze icala lihambe ngendlela eyiyona ngoba siyazi ukuthi ayikho into enkulu nesihlukumeza kakhulu esizweni kakhulu esimnyama saseMzansi Afrika njengokuhlukumezeka kweingane ezincane nabantu besifazane ekuyinto ekumele sibambisane kuyona kodwa angiboni kukhona ukubambisana makusekhona izikhulu lezi esithina siyithembile ezisemagunyeni kodwa uyizona ejika icindezele ngoba mawuthi uyezwa kuwena ocomplainant egcina usafika ecaleni kucindezelwa lokho ekuyinto nje ebhlungu kakhulu mfowethu bengizofisa nje mhlambe njengomuntu osethe ukuhamba necala leli likasisi ngikunike nje ithuba mhlawumbe makhona ufuna ukukhuluma noma ufuna ukubuza noma kusekhona nje onakho mfowethu. Ya ngifuna sibheke la sesinomfundo ukuthi nikhuluma ngendaba yenkantolo ukuqhubeka manje kuyaphambili ngokomyalelo nitshela ukuthi niza nenkantolo ukuzolalela isicelo ngoba mhlambe ngakubona isicelo sebail kunina nifuna ubulungiswa ukusuka manje kuyaphambili niyane nenkantolo ngalicala. Enkantolo siya ngomsombuluko ngomhla ka-16 lo ka-March 16 March umfana vele useyitholile ibail ungaphandle. Yebo manje thina siyolalela ukuthi kuthiwa nakhona siyolalela kodwa lento eyashiwo umuntu ophethe umseshi ukuthi ophethe umseshi uBukhama ukuthi hamba phela uye enganeni khona ingane sizodingakala enkantolo ubengakaze afike size saya khona epolice station kaDukuza ngolesine last week siyosho ukuthi kanti nifika nini ithini into sicela ukubuza ukuthi ithini unisebenza kanjani ithini kanti into yamaphoyisa ngoba anikaze nifike nakhona umshushisi washo ukuthi kuidocument ubhalile ukuthi ucela istatement zofakazi ucela nengane ize ngoba ingane isizoqala ukuthi izoyikhulumela ingane uyidinga ikhulumelile mele afike umseshi uBukhama azothatha ingane mase yahamba eyise enkantolo bekuze futhi bebhuke ukuthi uzobonana nini nomshushisi omkhulu kodwa bengakaze afike. Okay ya mhlambe ukubhekala kafushane ngohlangothi la mama womntwana siyaqonda ukuthi ngomsombuluko ofanele nekhona lapha enkantolo kwaDukuza ikakhulukazi ukuncenxa amagama esemphakathini ukuba nesekelo nelicala ya mhlambe nabaholi bomphakathi nayo ukhansela wendawo nayo phela lawo malungu ANC obona sengathi aqhelile kunina kodwa mhlawumbe ukuncenxa kumphakathi ukuthi awusukume usondele kunina niyothola lapho ubulungiswa ngalo licala mhlawumbe nje athina amagama enawabhekisa emphakathini sesigoqa ngalolu daba. Ngiyafisa ukuthi umphakathi ungisupporte nami njengomzali ovelelwe isimo because enginothisa kakhulu uma ngamgilwa lemboni asebenza kuyona eHesto hayi bayamsupporta bayamphumela asebenza nami ngiyafisa ukuthi omakhelwane bami bonke nje bangisupport noma umthetho osuyithathele yona indima yabo kodwa nami ngithole nje isupport kube nabantu abangiphekezelayo ngithola ubulungiswa ngengane yami ngoba yena iHesto iyamsupport ikipa isuke ziblue lapha nayo uyasupport nami bengicela ukuthi bangisupport nekhansela noma ngingasaphumelelanga lona ke likhiphe nje abantu ukuthi nami ngithola isupport. Ngiyabonga. Sizwe sakwethu ndlemnyama nina kaPhunga noMageba kunento nje engimilisa uhlevane engizwayo ekhulunywa inangu mawengane ukuthi kunabantu abasuka beyosupporta umuntu odlwengule ingane ena 8 years. Nina nonke enihamba kuleyo ndawo what a shame. Fanele nazi ukuthi lempilo eniphilayo ilotshiwe nasemazulwini uNkulunkulu yona ahlulela ngelinye ilanga thina singaba semhlabeni asazilutho kodwa konke lokho enikwenzayo sikubeka uNkulunkulu kodwa nje engingakusho ngiyazi ukuthi bakhona abantu abayinhlangano ezimelele izingane namalungelo abantu besifazane neinhlangano nje ezikhona sike sayibona zisupporta kakhulukazi abantu besifazane nezingane. Bengicela ukuthi ngomhla ka16 kuyo lenyanga esikuyona ngicabanga ukuthi kuyobe kumsombuluko kusasa mhla 16 kusasa. That's kusasa yes kusasa onendlela nabakhona siyacela bakwethu ukuthi ninike isupport uma umntwana kakhulukazi kulaba
abe inhlangano. Ngiyazi ukuthi ngeke ingabi khona inhlangano emelele izingane. Mayingakabi khona anikwazi ukuthi nephutha sizoyisala ekwaDukuza nje ngidilini ekwaDukuza kuphela ngoba ngicabanga ukuthi eindaweni eziningi iTheku linazo inhlangano elimelele abantu besifazane nezingane. Mazingekho ngabe ninephutha kodwa ke ake ngikhulume ngibhekise kuzona. Ngicela ukuthi ke nanti icala liyangena kusasa elengane encane ena 8 years edlwenguliwe. Bakhona ofakazi yonke into ikhona. Bafika bezobheka nasendlini la kwadlwengula khona ingane. Engicabanga ukuthi mawufikile wayibona into wena usunobufakazi bonke obuphelele. Engicabanga ukuthi yonke into yengane iyecala isolid. Ingane yahamba yaya esibhedlela yaphuma nango 12 lavula icala. Engicabanga ukuthi akukho engathi kuyadingakala esingeke sikuthole noma okungekho. Phela into esingayifuna singayitholi ngibona kubulungiswa kuphela kodwa yonke into esingayidinga ndlela kwethu ikhona. Bengicela ukuthi nazo zonke izinhlangano ezikhona zamaqembu engeke ziyibale ngamunye ngiyazi ukuthi ziyake ihlangane esimene esinjengalesi ibambane zibumbane zibe into eyodwa zikhombise ukuthi ubunye bukhona. Umuntu omnyama uNkulunkulu wayemdalele ukuthi abe into ethandanayo nenobuntu kakhulu ngoba thina abantu bamnyama sidume kakhulu ngobuntu. Besicela ukuthi niqhubeke njalo ke nibenze ubuntu ngoba kwafika laba engeke ngibasho ke ngamagama bafike bafaka lemfundiso noma lendlela nathi esigcine sakukholelwa kuyona ukuthi okwami ekungathi ukuthi inkinga makwe yakho inkinga yethu. Qala ngikhumbula nje kwakunesiqubulo esasithi injury to one injury to all. Ekade ngagcina ukusizwa sishiwo ithina ndle emnyama ngoba sasiphila kanjalo. Bengicela ukuthi sibuyisele ubuntu bethu sizazi ukuthi sisukaphi singobani sibambane ngoba ukungabambani bakwethu ikona okusenza ukuthi sibe la esikhona njengamanje. Ngiyabonga nje kakhulu babukeli bethu. Bengicela njalo ningakhohle ukuthi i-channel yethu ukuze ikhubeke iye phambili kakhulu iyayidinga isupport yenu babukeli bethu. Okukhona ke ukuthi ni subscribe ni like ni comment ni share. Siyabonga nje kakhulu babukeli bethu siyanithanda kakhulu. Inkosi Thela Musa.